because ngokwesiko lwaseSwatini inkosi iyashonishwa futhi ayilinganiswa. Yehlukile, ayilinganiswa. So ukuthi ngishela isibongo nenkosi akwazi ukuthi inkosi ibizwe ngenkosi nami ngibizwe ngenkosi. Anizwe. Ngoba uma ingehlukile nami inkosi kusho ukuthi nami mina fanele bathi bayethe. Anizwe. Sizokhuluma ngenkosi that must be lifted above onke amanye amakhosi nabo bonke abanye uNkulunkulu. Sithi noma masesifika phambi kwakhe siyonikezwa imqhele ngokwenza kwethu kahle sisemhlabeni. Ngoba yona ayilinganiswa, ayifani namuntu, siyibone singafanele ukuba nale mqhele ebese yonke we lay those crowns down at his feet and we all adore him. Because only he must be lifted, all of us. Ayikho i-coincidence kaNkulunkulu. Yonke into uNkulunkulu uyenza ngokuhlela kwakhe ngesikhathi esirayo. So it is not a coincidence ukuthi siculela amaculo esiwaculile. Sizokhuluma ngenkosi. For the past 2 months or 3 months besibheke isifundise sibe side kakhulu esithi njengoba wena osenkolweni yobuKristu uya esihogweni nenkolo yakho yobuKristu. Because ayikho inkolo uKristu afike wayishumayela noma wafike wayijoina. uKristu ufike washumayela umbuso kaNkulunkulu, wabulawa ebulawela ukushumayela umbuso kaNkulunkulu. Sabona ukuthi onke amalunga, onke oyiphathamandla, wonke abefundisi, abepriest, abesadusi, abefarisi, bonke balwa naye ngalento ayishumayelayo. But wathathaphi lamandla wokukhuluma lento? Who gives you the authority to speak like that? Ebabiza wonke abantu abakholiwe ngaleso sikhathi abalandela inkolo, ebabiza ngama-hypocrites, ebabiza ngey'nyoka, ebabiza ngabadukisi. Athi phendukani ngokuba umbuso kaNkulunkulu usondele. Athi niphendula abantu nibafaka enkolweni, nibavalela umbuso kaNkulunkulu. Nalaba bebengangena embusweni abakwazi ukungena ngenxa yenkolo nina enibafaka kuyona. Wathi sebephendukile, sebeyibambile lenkolo, baba abantwana bakaSathane twice more than the way they were ngaphambi kokuba bamkele inkolo. Sayibona inkolo for the last 2 months or 3 months ukuthi iyasidukisa inkolo, sayibheka ezwini, sayibheka ukuqhuba kweyinkolo ney'ntshumayelo zeyinkolo zonke nokwahlukahlukana kwako. Sabona ukuthi nanoma singazibiza ngamaKristu, sigqoke i-name tag nesambatho samaKristu, siphathe iBhayibheli sibiza igama likaKristu, uma singekho embusweni, singawubona umbuso, siyongena esihogweni siyamaKristu. Sase siyabheka-ke izinto ezenza lo mbuso ukuthi uKristu aze for 3 years eshumayela ngombuso aze afe abulawele lo mbuso. Kanti yini ebaluleke kangaka ngalo mbuso? Sase siyabheka iy'nsika ezintathu ezenza umbuso. Kuqala ukuthi awukho umbuso ngaphandle kwabantu, awukho umbuso ngaphandle komhlaba, futhi awukho umbuso ngaphandle kwenkosi. Sathatha isikhathi eside sibheka laba bantu abayisizwe salobukhosi, sabheka lo mhlaba noma le territory noma lezwe eliyingxenye yalobukhosi.
Kepha manikhumbula kahle azange sithathe isikhathi sibheke inkosi yona. Sibheke ukuthi uma ethi phendukani, kholwani ivangeli, yini leli vangeli athi silikholwe? Lihluke njani ivangeli nenkolo nezinkolo ezigcwele ebesithi siyazazi? We spend a lot of time on that. Namuhla ke sibuyela kuyiphila yokugcina yalobukhosi. Sisibonile umhlaba, sasibona isizwe, namuhla sibheke lenkosi. Lenkosi ayilinganiswa. Lenkosi ingaphezulu kwawo wonke amakhosi. Lenkosi ingaphezulu iwuNkulunkulu lenkosi. Na noma bekhona abanye abazibiza ngoNkulunkulu noma uNkulunkuluwana, yena he's in a league of his own. Akahlali esigcawini samakhosi. Kuyenzeka la eSouth Africa kube nomhlangano, kube nendlu yobukhosi bendabuko. Ebese amakhosi wonke wobukhosi bendabuko ahlangane wonke iSouth Africa wonke, amavenda, amashangani, abeSuthu bonke behlangana abakhosi bakhona benze imithetho yobukhosi bendabuko. Lenkosi esikhuluma ngayo ayihlali kulobo bukhosi because iyinkosi phezulu kwamakhosi. Futhi ayikhanselishwa, ayi-adviswa, ayiboniswa anybody because uyinkosi, umlomo ongathethi imanga. Ngiyafisa ke ukuthi masibheka lento sibheke ngalowo mqondo ukuthi lo esikhuluma ngaye nalo esithi siyamlandela, nalo in 2 weeks time masenza umbhabhathiso sithi sibhabhathiselwa kuye, sibhabhathiselwa kubani? Asibhabhathiselwa enkolweni yobuKristu, sibhabhathiselwa embusweni wenkosi. Now isikhathi asikho kodwa ngiyafisa ukuthi sicule elinye lalamaculo, just imuce emibili nje kuphela, so that ingene lento kithina emzimbeni nasengqondweni yethu ukuthi lokho esiyokuzwa siyozwa ngale nkosi. Uma ngabe awumboni ukuthi uphakeme phezulu kwabanye, ungaculi. Uma ngabe awumboni ukuthi wehlukile kunabanye, ungaculi. Angifisi nje ukuthi sicule ngoba iculo limnandi, ngifisa sicule ngoba inhliziyo isho njalo. Lokugcwala kwenhliziyo yobukhosi bakhe, lokugcwala kwenhliziyo yakho ngokuthi uhlukile kunabanye, out of the fullness of that heart your mouth must speak. Ebese uMamjilo uyasikhulekela siqhubeke nesifundo sanamuhla.
akekho omunye ngaphandle kwakho. Uyinkosi yamakhosi, wena wedwa ungelinganiso. Izwi lakho Nkosi liyakufakazela uma lithi ingelosi nezidalwa zonke zisho njalo ubusuku nemini, zithi wena ungcwele, wehlukile, ungelinganiso. Namhlanje Nkosi emini nathi siyafakaza ukuthi impela uNkulunkulu wethu ongcwele, wehlukile, angewulinganiso. Baba wethu namandla onke, izwi lakho lithi asinako nokukulinganisa namanye amakhosi akhona, ngoba nawe Nkosi adalwe nguwe, uNkulunkulu wethu ongcwele, futhi angumsebenzi wezandla zakho. Wena uNkulunkulu wethu ongcwele awudalwanga muntu. You are God in your own existence, oh Father. uNkulunkulu wethu namandla wonke, siyabuka, siyathoba. Baba wethu ongcwele, impela we lay all the crowns, all Baba wethu ongcwele esike sabizwa ngakho, siyakuthobisa phambi kwegama lakho ukuze kuphakanyiswe wena uNkulunkulu. Baba wethu ongcwele, thobisa imicabango esinayo, imidlingo esinayo, mayithobe phambi kwegama lakho elingcwele nelilungileyo. Uthobise Nkosi nokuhlakanipha esicabanga ukuthi sinako, ne-reasoning that we think we have, oh Father, kodwa kuphakame wena uNkulunkulu. Mawukhazimulise igama lakho uNkulunkulu wethu omuhle, kwaziswe wena wedwa owenzile izulu nomhlaba. uNkulunkulu wethu ongcwele, konke okukhona Baba wethu onamandla wena uyakwazi, akukho okukhona ezulwini emhlabeni wena ongakwazi. uNkulunkulu wethu ongcwele, egameni likaJesu, ingakho Nkosi nasemini sithi impela uyinkosi yamakhosi. uNkulunkulu wethu ongcwele, phila Nkosi ukusikhumbuza Baba wethu onamandla, sidlinze ngako ubusuku nemini. Baba wethu ongcwele, ingakuthi wena izwi lakho malibhalwe ezinhlizweni zethu ukuze sikwazi ukudlinza ngalo ubusuku nemini. uNkulunkulu wethu ongcwele, egameni likaJesu, siyakubonga Baba wethu onamandla. Thatha indawo yakho, izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele nasemini malube bukhali. uNkulunkulu wethu onamandla, likufanele ukusakha, likufanele ukusiqondisa, lisifanele Nkosi ukusibumba. Baba wethu ongcwele, shape the character in us, oh Father, egameni likaJesu, ukuze sifuze wena, ukuze Nkosi sifane nawe. uNkulunkulu wethu omuhle, ngokuthi wena Nkosi usakhile ngokomfanekiso wakho. Oh God, in the mighty name of Jesus, siyathandaza ke Nkosi emini, egameni likaJesu sithi mawuphakanyiswe, waziswe ngokuyinkosi yamakhosi. In Jesus' mighty name we pray, amen. Please be seated. Now zithathe uphila ngalesikhathi uJesu esemhlabeni nabantu abephila nabo abasenkolweni yobuJuda, nabantu abebazi ukuthi yinye kuphela inkosi, leyo nkosi uNkulunkulu. Ngenxa yesikhathi asizuwafunda lamavesi, kodwa ngizokunikeza wona uwabhale uwafunde ekhaya. Exodus chapter 15. Exodus chapter 15 verse 18 uthi, the Lord will reign forever and ever. And mighty the Lord, capital L, capital O, capital R, capital D, Lord, okusho ukuthi uYahweh uSimakade. Ithi uSimakade uyena inkosi, futhi uSimakade uyobusa esihlalweni sobukhosi kuze kube unaphakade. So bonke abantu emhlabeni ngaleso sikhathi, including lamaJuda abesenkolweni, bazinkosi kuSimakade, futhi uyena kuphela ozobusa ingunaphakade. Ebese kuPsalm 29, iHubo 29 verse 10, the Lord is enthroned as king. Inkosi ihlele esihlalweni, noma the Lord uSimakade uhlele esihlalweni sobukhosi njengenkosi forever. So yinye inkosi uSimakade, uNkulunkulu
umnini mandla onke. Bonke abantu ba-understanda inkosi iyinye kunguSimakade umdali umnini mandla onke. Ebese ufika ku-Isaiah chapter 43 uverse 15 uyazikhulumela ke uSimakade uthi I am the Lord. Now leli gama elithi I am ungalithathi njengesingisi lesesisithatha ngaso namuhla, ngale ndlela beliqondwa ngalo nokusetshenziswa kwalo leli gama abantu abasophila ngaleso sikhathi uJesu ekhona na before leli gama elithi I am lithi nginguye. Uma uthi nginguye uNkulunkulu kuphela onikezwe lelo ozinika lelo gama yena unginguye. Ingako umethuma uMose ukuthi ayokhipha abantwana baseGibhithe uMose uthi ngiyothi ubani uthi batshele ukuthi unginguye ungithumile. So nangu nginguye uthi nginguye I am the Lord nginguye uSimakade your holy one yena yedwa ongcwelisiwe waka-Israyeli aqhubeke athi umdali your creator egcine ku verse 15 athi your king ngiyinkosi. Now ngifisa uyi-understand lento ukuthi mekukhulunywa ngenkosi ngaleso sikhathi kukhulunywa ngoSimakade no one else. Futhi anyone ozenza inkosi noma ozilinganiswa ngenkosi uyabulawa ngobe yinye inkosi ayilinganiswa. Ozibiza ngenkosi kufuna kukhandwe ngamatshe afe. Iya kuba prophet funda uDaniel chapter 7 verse 13. Yini esizoyibona lapha kuDaniel 7 verse 13 no verse 14. Sibona lenkosi eyumdali ewuSimakade nginguye I am nginguye ithatha amandla ayo obukhosi yenza into engakaze yenzeke futhi into ngokwempilo nempilo siko nosiko mpilo lwangaleso sikhathi into ebingeke yamukeleke ukuthi omunye umuntu azibize ngenkosi noma omunye umuntu azilinganise ngenkosi. Sesibona lenkosi okuyiyona yodwa ekhothanyelwayo okuyiyona yona yodwa ekhonzwayo ezibiza ngoSimakade ezibiza ngonginguye ezibiza ngomdali ezibiza ngenkosi isithatha lobukhosi bunikeza umuntu. Daniel chapter 7 verse 13 and 14. Daniel chapter 7 verse 13 and 14. Akazwakali lo muntu unemike kodwa akazwakali. I know ukuthi inenkinga. Ngicela bazalwane mnikeze nemike. Asekezwa Daniel chapter 7 verse 13 and 14. Ngabona embonweni ebusuku bheka unjengendodana yomuntu wafika namafu ezulu wafika komdala wezinsuku wasondezwa phambi kwakhe wanikwa ukubusa ubukhosi nombuso ukuze bonke abantu izizwe nezilimi bamkhonze. Ukubusa kwakhe kungukubusa okuphakade okungayi ukuphela nombuso wakhe yiwo ongayi ukubhujiswa. Now umprofeti uDaniel lo uma ufuna uku-understanda uDaniel ufanele ufunde incwadi yesambulo. Uma ufuna uku-understand incwadi yesambulo ufanele ufunde incwadi kaDaniel. Zonke izinto uDaniel uNkulunkulu amvezele zona uzimbozile. Ebese kuRevelation zonke izinto uNkulunkulu azikhulume nazivezele uDaniel uyazambula ngoJohane e-island yasePatmos. So izinto ezenzeka kuDaniel izinto esizibona kuyisambulo. Asibheke ukuthi kwenzakalani ke kusambulo. Lokho kwenzeka kwi-Old Testament kuDaniel, ngithethe uDaniel yedwa maningi amanye abaprofeti. Ngithethe uDaniel yedwa. So lokho okumboziwe uNkulunkulu sokuthi makwambulwe. Ubonani la uDaniel lento engavezelwanga umhlaba wonke. Ubona lo esimbona ngendodana yomuntu eza kuNkulunkulu eza
kumdali wazinsuku eza kusimakade ebese usimakade emnikeza bonke ubukhosi. Seyiyambulwa ke lento manje kuRevelation. Revelation chapter 11 verse 15. 11 verse 15. Ingelosi yesikhombisa yabetha icilongo. Kwase kuzwakala amazwi ahlokomayo ezulwini ethi, umbuso wezwe usungo wenkosi yethu nokaKristu wayo. Iyakubusa kuze kube phakade naphakade. So akabani umbuso manje? Khulumani nambazalwane. Umbuso suwakaKristu because uNkulunkulu uthethe irole yakhe yobukhosi wayinikeza uKristu. Sekuyambulwa lokho. Ingakho kuLuke chapter 22 and verse 29 naku Colossians chapter 1 verse 13 kuthiwa uKristu is the exact representation kaNkulunkulu because uNkulunkulu in every way. Sibona uNkulunkulu. In fact, mawuya kuHebrews chapter 1, uNkulunkulu ubiza uKristu ngoNkulunkulu 3 times. Yet uNkulunkulu besazi kuNkulunkulu kuphela. So uKristu lo esikhuluma ngaye, lo Kristu ofika athi umbuso kaNkulunkulu ususondele, phendukane, akakhulumi njengendodana kaNkulunkulu, ukhuluma njengenkosi ekhulumela umbuso wayo. Anizwa bazalwane. Angibuze la kuwena ke. Yini umehluko phakathi kwenkosi ephethe isizwe nopresident ophethe isizwe noma noprime minister ophethe isizwe? Yini umehluko? Ngifisa sibone lenkosi namuhla. Yini umehluko kwinkosi nopresident? Khuluma numbers alone, khuluma nami. Yes my girl. Sizoxabana nabazalwane abadikoni baphi kwathula nje For inkosi, it's usually eagles, like royalty, blood in a sense, and the president usually umuntu Aha. abad. So kusho ukuthi inkosi is inkosi by birth, not through election. Right? Anyone else? Now let's move. Ahluke njani amagunya? Inkosi ibusa enkosini usisizwe. President is elected by isizwe abuse phezu kwabo Ngegunya labantu. Anyone else? Nangu. Inkosi iba inkosi kuze kube phakade but i-president uyashintsha All right. Inkosi iba inkosi ize ife noma ize kube phakade upresident bashintsha sesithi. Inkosi nomhlaba upresident akanamhlaba. Anyone else? All right. Ngifisa sibone lenkosi ngama characteristics awenkosi from ezwini likaNkulunkulu. Characteristics number 1 ukuthi inkosi amazwi enkosi awumthetho. Akekho president amazwi akhe aba umthetho. The words of the king are law. Kungako kwaZulu kuthiwa kukhuluma umlomo ongathethi imanga. Because into ayishoyo iwumthetho. Lalela Psalm 19 verse 7. Funda Psalm 19 verse 7. Ihubo 119 verse 7. Ihubo 119 verse 7. Ngizakubonga ngenhliziyo eqotho lapho ngifunda izehlulelo zakho ezilungileyo.
izehlulelo zikaNkuluNkulu kukhulunywa noNkulunkulu la izehlulelo zikaNkulunkulu ziwumthetho futhi ziwumthetho olungile. Psalm 119 verse 160, 119 verse 160. Amazwi akho wonke ayiqiniso. Oh, Zonke izehlulelo. whoa. Ayifunde futhi. Amazwi akho wonke ayiqiniso. Onke amazwi onke aphuma emlonyeni kaNkuluNkulu ayiqiniso. So uma uNkulunkulu njengenkosi uma ekhuluma kukhuluma umthetho, uma sethatha leyo role yobukhosi enikeza indodana amazwi wakhiphayo ikhipha umthetho. Onke amazwi endodana awumthetho. Na indodana mayikhuluma qhubeka uqede. Amazwi akho wonke ayiqiniso. Zonke izehlulelo zakho ezilungileyo zimi kuze kube phakade. Now, uma uKristu ekhuluma, yonke into ayikhulumayo iwumthetho, iyiqiniso futhi imi ngunaphakade. Namuhla sibona uKristu athi phendukani, umbuso wezulu usondele. Kholwani ivangeli. Uthi kubapristi, athi kubafundisi, korabi, athi kumasadusi bonke laba benkolo, utshela bona uthi phendukani. Ngenani embusweni. Kukhuluma inkosi omazwi ayo onke awumthetho futhi ayoma ingunaphakade. So yafika ke uKristu ekhuluma nabo ebakhumbuza ngomthetho. Lalela ukuthi uthini ngomthetho. Funda uMatthew chapter 5 verse 17. Matthew chapter 5 verse 17. Verse 17. Ningasho ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti, angizelanga ukuzochitha, kodwa ngize ukuzogcwalisa. Now, mekhuluma ngomthetho ukhuluma ngezwi likaNkuluNkulu, ngamazwi onke kaNkuluNkulu, umthetho loyo. Lesasikhathi bekhuluma ngomthetho noma bekhuluma ngoMose noma bekhuluma ngomthetho kaMose, bakhuluma ngamazwi kaNkuluNkulu. Ngaleso sikhathi bekuyi Old Testament singayibiza njalo. So uthi ningacabanga ukuthi ngizoshintsha iOld Testament. Ningacabanga ukuthi ngizochitha iOld Testament. Ningalinge nicabange lokho. Uthi uzokwenzani? Ngizogcwalisa. Uthi ngizogcwalisa. Uma ethi uzogcwalisa akathi uzo-eda kukona. Lokugcwalisa ngesizulu uku-eda, ukuthela lamanzi bengiwaphuza ase half ebese komunye umuntu uyesu uzogcwalisa. Akukona lokugcwalisa khuluma ngakho. Lokugcwalisa khuluma ngakho uthi ngizokufeza, ngizokufulfilla, ngiyakuphelelisa lento enizwile iwumthetho. Nawo kumthetho usufikile ke manje sengiphelelisa lento. I'm now fulfilling it. I am it. I am the law. Anizwa bazalwane. Uthi lento benizwa uMose ekhuluma, uMose ubekhuluma ngami, sengikhona ke lento antshele yona nayi isifikile. Akazu-eda, akazushintsha, uzofulfilla. Because he is the law. He is the king. There is no one else than him. So uthini ke uthi mawufuna ukubona uNkulunkulu, mawufuna ukubona umbuso kaNkulunkulu, udlula la, because I am the law. Akekho enkolweni because inkolo ayikho embusweni. Ingakho sinezinkolo eziningi kepha umbuso omunye. Ingakho sibona uJesu abaningi ezinkolweni ezahlukahlukene ezizibiza ngamaKristu. Lo Jesu oshunyayela Assemblies, uJesu oshunyayela Jehovah's Witness, uJesu oshunyayelwa Catholic,
masowulalela amakatholika akhuluma, ulale i-assembly sikhuluma, ulalele uJehovah's Witness akhuluma, ulalela amabaptist abakhuluma ngoJesu yedwa. Ingaki imithetho yabo ihlukile? Yedwa umthetho bathi ibandla likaKristu, but imithetho yabo ihlukile, inqubo yabo ihlukile, because basenkolweni kanti umthetho wombuso wenkosi munye futhi awunakuphikiswa. I-characteristic yokuqala leyo yenkosi. Inkosi uma ikhuluma umthetho, amazwi onke akhuluma emlonyeni wenkosi awumthetho. So uma inkosi ithi repent, umthetho loyo, it's not something for consideration. Akuyona into ekumele ibizwe li-referendum. Akuyona into efuna ukucatshanga asibizeni ubukhosi bendabuko sithi usekhulumile umlomo ongathethi imanga, ubukhosi bendabuko buthi no. Uma ethi repent, inkosi isikhulumile, you must repent. Uma ungarepenti isho izinto ezimbili. You don't trust the king, you don't obey the king, and therefore you are not part of the kingdom. Asibeke nje simple. Uma inkosi ikhuluma ithi kholwani ivangeli, freely you received and freely you will give. Ebese wena uyothi inkosi ithi nawa amafutha, nazi itaputapu, nasi istika semoto, nali rosari, nayi imali kufanele uyikhokhe, na awusenzi umthetho wenkosi. Because inkosi ithe freely you have received it and freely you will give. And then wena enkolweni usebenzisa igama lenkolo ukushintsha amazwi enkosi awumthetho. Anizwa lento baselwane. So amazwi enkosi awumthetho. Okwesibili ngokwenkosi, inkosi iwumahluleli. Akuna president owumahluleli, akuna prime minister owumahluleli. Yingakho uno president nepolitiki ebese uba ne-judiciary ne-judge, because akekho upresident welizwe noma uprime minister welizwe okwazi ukuba upresident aphinde abe umehluleli. Kepha sibona le nkosi ekuyona eshaya umthetho iphinde ibe umahluleli. Isaiah chapter 33. Isaiah chapter 33 verse 22. Isaiah 33 verse 22. verse 22. Ngokuba uSimakade ungumehluleli wethu. Usimakade oyinkosi naphakade, ohlezi esihlaleni sobukhosi maphakade, ungumehluleli. So umethatha irole yobukhosi bakhe uSimakade eyinikeza uKristu, uKristu uba inkosi, lo Kristu yena lo uyophinde futhi abe umahluleli. Qhubeka. Ngokuba uSimakade ungumehluleli wethu, uSimakade usishayela imithetho, uSimakade uyinkosi yethu, yena uyokusisindisa. Lalela, le nkosi iwumahluleli iphinde ibe umsindisi. Funda 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Le nkosi iyinkosi, amazwi ayo awumthetho, ebese yona iba umehluleli phezu komthetho awushayile, ebese yona futhi iba umsindisi ozokusindisa mawumdinga. Now it's no advocate like Sibusisekile. Lo advocate wena ohleli nani la namuhla. Advocate finish. Akenzi imithetho. Interpreta imithetho eshaye somewhere. Le nkosi yona eshaya umthetho. Now he is advocate uzokutshela mawungena enkantolo ufuna iadvocate, uzothola iadvocate, uthole umshushisi, ebese uthola ijudge noma imantshi.
labantu banama role ahlukile. Uma ngabe umshushisi no amaphoyisa amakhulu ongubane bahleli la. Uma ngabe ungubane akenzanga umsebenzi wakhe, ebese thatha leli cala elilethe enkantolo, ebese kuba khona umshushisi. Umshushisi icala lakhe angalishushisi ngamandla nesibindi neqiniso ngoba ungubane engenzanga umsebenzi wakhe, bese kungena uadvocate uJordan. uJordan vele alishaya icala, ebese manje noma ikubona ukuthi unecala, kepha ngoba uJordan ufike wakumela, ebese manje ayinandlela engenza ngayo ngoba umthetho ithi uma umshushisi ehlulekile ukuprova icala beyond reasonable doubt, umthetho uthi imantshi noma ijaji alimkhulule lo muntu. Nayizwa lento? Akunjalo la ebukhosini basezulwini. Because lenkosi iyona eshaya umthetho. Lenkosi iyona umshushisi. Nomshushisi uSathane. Lenkosi uyena ummeli wakho, uyena iadvocate yakho. Lenkosi uyena ezokusindisa ekushushisweni uSathane. Lenkosi futhi iyona imantshi ezokhipha isinqumo ekugcineni. One person, one stop shop. Inkolo ithi mawunecala hamba ufuna amanzi asenkolwe wasenkonzweni, hamba ufuna amafutha nezitaputapa, hamba ufuna nestika, hamba ufuna nezintambo ozosibophela esinqeni, ubophele konke nala ugaxe zonke izinto because unecala. Lezi zinto mawukhuluma nazo uyikhulekela zize ku-man of God, ebese uyayikhulekela, ebese ukhipha imali, mawufika enkantolo imantshi izoba nomusa nawe. Kusho inkolo bazalwane, ngikhuluma into engekho bazalwane. Angithi nibophe intambo la emakhaleni enu eniyithole because i-protection leyo. Bodike nanivala iminyango. Fundeni mashini isikhathi siyahamba. Exodus 20 verse 21, 18 to 21. from verse 18 to 21. Lapho bonke abantu bezwa ukuduma kwezulu nombani nokukhala kwecilongo bebona nentaba ithunqa bathuthumela bamela kude. Imake bathuthunyeliswa yini abantu? Bathutheliswa yini mamcela? Yini lokuduma? Lokuduma bekusho ukuthini? Angisho? Lokuduma kusho ukuthi sekukhuluma inkosi. Mayikhuluma inkosi kufanele kuzamazama umhlaba. Mawusebukhoneni benkosi fanele kube khona ukuthuthumela. Angibuze. Mawusuke ekhaya wathi uyesontweni lakankosi noma uyokhonza inkosi? Ayiphendula mzalwane. Ungangiphendule ngobuKristu la, ungangiphendule ngobuKristu. Ngiphendule ngereality. We are not writing a spiritual exam. Asibone laba bathe bayokhonza inkosi. Phakamisani izandla bathe bayokhonza inkosi. Phakamisela phezulu. Asibone abathe befika, no ungazehlisa izandla, ungasehlisa, siphakamise. Asibone abathe befika, bazibona basebukhoneni benkosi bezukuthuthumela ngaphakathi enhlizweni zabo. Ninamanga. Isaiah 66 verse 2. Isaiah 66 verse 2. Verse 2 uthi zonke lezi zinto zenziwe isandla sami, ngakho ke konke lokhu kuvela ngezwi lami
kusho uSimakade. Ngiyakubheka kulowo othobekile nodabukile emoyeni othuthumelayo ngenxa yezwi lakho. Na asichaze lento. Uthi uSimakade uma usemkhoneni bakhe, uma esenhlizweni yakho, uma esengqondweni yakho, nazi izinto ezimbili ekumele zenzeke. Fanele kube khona ukuthuthumela, kube khona ukwesaba. Yini ekumele kusabise kuqala? Yini ekumele kuthuthumelise noma ukuveza kanjani lokho? Isaiah 66 verse 1. Okokuqala ukuveza ngokuthobeka. Awufunde futhi uverse 2 Isaiah 66. Zonke lezi zinto zenziwe isandla sami. Ngakho-ke konke lokhu kuvela ngezwi lami. Kusho uSimakade. Ngiyakubheka kulowo othobekile nodabukileyo emoyeni. Uyamuzwa uthini? Uthi yonke into eyenzeka emhlabeni, yonke into eyenzeka phambi kwenu, aniyibone ukuthi iza ngesandla sami. Mina ke ngizokubona kanjani lokho? Ngizokubona kokuqala ukuthi ngibheke ukuthi ubani othobekile. Ngizoqala ngibheke othobekile, number 1. Okwesibili, Nodabukileyo emoyeni. qhubeka. Othuthumelayo ngenxa yezwi. Now, uma ungathobekile, lento yokuthobeka bazalwane into enkulu kabi. Angibikise ngathi manje thina befundisi siphakeme man. Thina befundisi asithobekile. Thina befundisi sifuna ukukhothanyelwa. Thina befundisi sifuna ukurecognizewa. Masingena endlini esithi yindlu kaNkulunkulu, yindlu yenkosi, sifuna izihlalo ezihlukile nezihlalo zabanye abantu. Anizwa lento? Ebese kubonakala ukuthi yena angelinganiswe because mina angithobekile. Okwesibili, akona nje ukuthobeka kuphela, ukwesaba izwi lakhe. Now, bheka zonke izinkolo mzalwane, bheka zonke izinkolo, futhi hlukana nalezi ezinye izinkolo. Bheka inkolo yobuKristu. uShembe uzibiza ngomKristu. AmaKatholika azibiza ngabaKristu. Ama-Assemblies azibiza ngamaKristu. I-Dutch Reformed izibiza ngamaKristu. IWeseli iwumaKristu. Nani mabaptisti ni amaKristu. Umbuzo uthi mase ubabhekile bonke laba bazibiza ngamaKristu, qala ngobukhosi babo noma qala ngemisebenzi yabo. Asiqale ngoPope ngoba uyena ozinikeza isikhundla sokurepresenta wonke amaKristu. Asiqale ngoPope simbone ukuthi uPapa uthobekile yini na. UmKristu. Bheka uShembe ukuthi uthobekile yini na. UmKristu. Ubheka uMdise uzibuze ukuthi uthobekile yini na. Ubheka uLhanyana uzibuze ukuthi uthobekile yini na. Ngibabale bonke. Bathobekile yini na noma bayaphakanyelwa. Uthi uNkulunkulu, mina njengenkosi, i-characteristic yami ithi kumele ungisabe uzithobe kimina. Now, uzithoba kanjani kimina? Isaiah 66 verse 2. Uthi uzithoba ngokuthi 1 ukhombisa ukuthobeka wena, ebese kwesibili usaba izwi lami. Aya selisaba izwi likaNkulunkulu bazalwane. Angikhuluma ngathi befundisi, ngikhuluma ngani. Aniqambi mangala niyahlola. Izwi lenkosi lithi ningaqamba manga. Asibona ababulali la sigcwele amathuna ngoba sibabulele. Izwi likaNkulunkulu lithi singabulali. Hayi mina ngibulalanga umuntu.
kepha isisu sakho siyithuna lama-abortion esingazi mangakanani osowenzile. Awubulalanga muntu wena. Uthi uKristu, nizwile ukuthi ungabulali. Kepha ngithi mina, uma udinelwe umfowenu ngaleyo ndlela, yiphi indlela, to the nth degree, awuhlukile nomuntu ombulele. Hey, bangakanani abantu abazondayo wena uzibiza ngomKristu. In fact, owisha kangathi ungathi ungambamba, ungamdubuli, umhlephule ngezandla zakho. And make him or make her suffer. Anizwa lento bazalwane. And this person you want to make them suffer, umKristu naye njengawe. Kepha ukunyathela ikhona, wanyathela ikhona eli-wrong, wanyathela umuntu o-wrong. Awumkhulumisi kunanamuhla. Manibingelelana la esontweni wenza sure ukuthi uyam-avoida. Meza ngapha wena uyobingelela ngale. Ngisho le ndoda yakho ongakhulumi nayo ekhaya. Ngisho lo mkhwenyana wakho usekhaya ongamkhulumi. Ngisho lo mkakho ongamkhulumi. Ngisho lo ma wakho, ngisho labo dadewenu. Ngisho labo cousin bakho ongabakhulumisi because they take you for granted. Ebese lo wena ozibiza ngenkosi yakho uthi thethelele 70 times 7. Lo wena ongamthetheleli usekone kabili noma kathathu. So uthi i-characteristic uthi you must revere me, you must fear me. Irreverence uyikhombisa ngokuthobeka. Awuniphakeme bazalwane, awuniphakeme. So kusho ukuthi you don't revere inkosi. I mean, you don't revere inkosi, you don't fear inkosi because uphakeme kunale nkosi. Leyona eyathi phakeme iyazehlisa izofela wena. No. Wena usuphakeme kunayo. Ubonakala kanjani ukuthi usuphakeme kunayo? Ubonakala ngokuthi awuyihloniphi imithetho yenkosi. And yet imithetho yenkosi iyumthetho. Now, uma ungayihloniphi khumbula, uyinkosi, ungummeli, ungumahluleli, uzodlula kuyena. Uzosindiswa ubani? Mase kufanele ungene lapha embusweni athi hayi awuthi Nkosi, Nkosi, angithi bengishumayela lapha esontweni waphenduka abantu. Ebesathi awilalelanga imithetho yami. Awasabanga amazwi aphuma emlonyeni wami awumthetho. Nayi into eyenza thina bazalwane kakhulukazi bazalwane, ngifuna ukukhuluma ngani bazalwane bamaKristu noma ensenkolweni yobuKristu. Nayi into eyenza ukuthi ningamlaleli uNkulunkulu. Genesis chapter 2 verse 16. Sibuyele emuva la yonakala khona into. Khumbula uNkulunkulu washaya umthetho kuAdam noEva. Genesis chapter 16 chapter 2. Verse 16 and 17, osifundele yona. Verse 16 and 17. Usimakade uNkulunkulu wamyala umuntu wathi, ungazidla izithelo zanoma yimuphi umuthi osensimini, kodwa ungadli wezomuthi okwazi ukwehlukanisa okuhle nokubi. Ku-Adam, u-Adam ngaleso sikhathi uphila ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni wenkosi because awumthetho. U-Adam akayazi intembi, akakazi ayibone. uNkulunkulu uthi ku-Adam, bukhona ububi la yabona la kulo mhlaba engikushiye kuwona, bukhona ububi. Nabuya lo bubi bukulesa sihlahla. Ungalingi usihle lesa sihlahla because uma ungadla lesa sihlahla uzokwazi ukubona ububi nobuhle. Right now ngifuna uphile ngerevelation yami ngamazwi awumthetho aphuma emlonyeni wami. Ungadla kulesa sihlahla
uzomana ingqondo yakhe izovuleka wazi okuhle nokubi. Mase kunjalo ngeke usafuna ukuphila ngamazwi aphuma emlonyeni wami, usuzofuna ukuzicabangela wena, uphile nokucabanga kwakho ukuthi yikuphi oku-right kulokhu nakulokhu. Niyizwa lento bazalwane? Yingakho u-Adam belalela uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Uma esedlile kulesa sihlahla soyabona ubuhle soyabona nobubi. uNkulunkulu mefike ezokhuluma naye useyazibona ukuthi semuva kusafanele abesebukhoneni kaNkulunkulu. Mesuka lapho uzibona ukuthi usengqunu yena, akasaye enkosini, so uzifunela amahlamvu yena, so ufuna ukuzivalela lobubi bakhe abonayo nobungqunu bakhe. Why? Because akasaphili ngezwi likaNkulunkulu esilibiza ngesambulo, i-revelation. Akasaphili nge-revelation, so uphila nge-human reason. uNkulunkulu uthi ngomthetho awushayile ungakhokhi bribe, ebese wena ufuna ilicense ngoba ufuna lo msebenzi, noma ingane yakhe ifuna ilicense. Umthetho oshaywe yinkosi okufanele ibe inkosi yakho ithi ungakhokhi bribe, ebese human reason ithi kepha mangayikhokhele bribe ngeke mangiphasisi. Mawuthi mawungayikhokhile bribe ngeke bangiphasise kwi-license ngobe vele le corruption seyigcwele ngalendlela ukuthi seyiphenduka umthetho lento yokukhokha ibribe. Ithi lento mawukhokha ibribe wena usuphila nge-human reason, awusaphili ngawo onke amazwi aphuma emlonyeni wenkosi. So uyitholile-ke le license ngebribe, so ufika phambi kwenkosi ebese inkosi ithi you did not trust and obey me. Awuzange uzehlise, awuzange uyithobe, awuzange wasaba amazwi ami. Hamba le la ubhilonga khona. Nizwa le ntombazalana. Siyithatha very simple. Kepha wena uma uthemba yona njengenkosi, he will make a way where there is no way. Ngintshela into engiyaziyo bazalwane. Ngintshela into engiyaziyo. Ingane zami zithola ama-license azikaze zikhokhe ibribe. uNkululeko wafeyila, I don't know how many times eRosberg, but mengakhokhi ibribe ngeke aza. Wafeyila, samenzele appointment eMaritzburg, wayithola i-license. Anizwa le nto bazalwane. Because God makes a way where there is no way. All he wants you to do is to trust and obey him. And how do you trust him? You fear his word and you humble yourself before the Lord. Inkolo ayisho njalo. Inkolo ithi gcina lo mthetho, ugcine lo mthetho, ugcine lo mthetho. Nikele esontweni. Useve, uhloniphe i-tithing okweshumi. Wenze lokhu, uhloniphe uman of God because ungaphansi kogcobo lwakhe, ebese inkosi iyehla, uman of God uyanyuka. Anizwa lento bazalwane, futhi ngeke nizwe. Ithini-ke lento ye-human reason ne-revelation? Ithi uNkulunkulu kuphela owazi okuhle nokukufanele. It's not your human reason. Uma lo mzalwane enoke kunyathele, uxolise, abuya kunyathele lo mzalwane, uxolise, i-human reason ithi avoid. Mxolele but avoid, keep him at a distance. Noma i-human reason ithi ziphendulele umtshelo ukuthi hayi mzalwane kade ngithulile uyazi uyanginyathela kade angale ngumfundisi impela kepha ngale kwekhololo kunensizwa. I-human reason isho njalo. Ebese amazwi enkosi akathi mthethelele 70 times 7 ithi lempa kuyona yakho eyami. Amazwi enkosi athi isitha sakho mesilambile sikhulekele, mesilambile sipha ukudla.
mesinqanyiwe sipha amanzi ngokwenze njalo ngokwenza okuhle ufana nomuntu othela amalahle phezukwa imaphi lamalahle ilamalahle azobuya kuNkulunkulu ngokubona wena uhlonipha yena noma ihuman reason ithi yenza ngalendlela bese wena uthi ngizophila ngamazwi enkosi into ehlula uAdam uthi uNkulunkulu you can do it now because ihlula uAdam mina I'll make sure you do it yazi ngizowenza njani ukuthi ukwazi ukuyenza lento ngizokunikeza umoya wami oyingcwele ozohlala ngaphakathi kwakho ozokulekelela ukuthi lokho kwahlula uAdam wena ukwenze bese mina nawe sithi vele lento yahlula uAdam sesiyolithetha khona lalela manje uyolithetha uzulithetha noSis D mamsibili ngeke kume noSis D yabona hlela eceleni kwakhe manje mase uphambi komahluleli oyinkosi oshaya umthetho uzobe umi wedwa uziphendulela wedwa noma ngabe benibheda nonke noSis D uyobe uziphendulela wedwa wena mekhuluma ethi onke amandla nikezwe mina emhlabeni nasezulwini all authority in heaven and on earth has been given to me. Uma ethi all authority, ukhuluma ngegunya, ukhuluma ngecontrol, ukhuluma ngokubusa, ukhuluma ngepower over everyone and everything. Onke amagunya, all authority has been given me. Ingakho lenkosi mayikhuluma, ayikhulumi njengabaprofeti mayikhuluma ithi uthi uSimakade noma it's also that says the Lord no uma ekhuluma yet abaprofeti mabakhuluma bathi usho kanje uJehova Sibawothi lenkosi mayikhuluma ayithi usho kanje uJehova Sibawothi uthi nginguye anizwa lento bezalayo uyena ozodecide ukuthi ubani ongena embusweni ubani ongeke angena embusweni akusiyibandla lakho akusiyithikithi lakho akusikuthembeka kwakho kumfundisi wakho akusiyuniform yesonto lakho akukona ukugcina kweshumi akukona ukuthi ubizwa ngomKristu ngoba ebukhoneni bakhe kungena abasembusweni abasenkolweni abangeni He alone knows the way to the Father. In 2 weeks' time, senza umbhaphathiso. Uma ngabe ubhaphathisela ebuKrestwini, ungeze ubhaphathiso. Uma ngabe uzozibiza ngomKrestu ngobe ujoyina inkolo yobuKrestu, ungabhaphathiswa. Thina siyobhaphathisa abantu abarecognize uKristu njengenkosi yombuso futhi akalinganiswe namuntu. Ebese mawufika phambi kwakhe ngokuyithoba kwakho nokuhlonipha umthetho wakhe ebese ekunikeza umqhele ebese mawubheka umqhele wokumhlonipha kwakho nokuzehlisa ebese uyazibona ukuthi akukufanele because awukwazi ukuba inkosi efana nenkosi yamakhosi ebese sonke sicula leli culo ukuthi wehlukile above all other gods we worship him we lay our crowns before him because isibona kungasifanele uPetro owafunga wathi ngiyofa nawe bathe sebembethela njengesigebengu wathi anikwazi ukungibethela esiphambaneni njengenkosi yami kungcono lesiphambano nisibhekise phansi ngobe angifanele ukufa njengenkosi yami inye kuphela inkosi thina sonke siyama subjects walombuso masikhuleke